Uthando lungako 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 uthando lungako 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 uthando lungako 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 uthando lungako Jesu Umfundisi uJali, ngibingelela obaba bonke nomama bonke nentombi nabantwana uSunday School kwelihle igama lenkosi yami uJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Lona ngaphambili ubheki igama ukhozi sibongo ekhaya kuseNuthu, ngokuhlala ngihlala eSpruit. Ngisukumela ukubonga inkosi uJesu bazalwane. Amen. Ngeza la eGoli mina ngizofuna umsebenzi. Ngenzelwa umusa inkosi uJesu. Wangithanda ngathi ngiyakholwa, wangenzela umusa ngoba sengila ekhaya lezi entabeni kendlu kaJehova ngiyabonelelwa. Bazalwana ngiyambonga uJesu ngoba mangabe ukhulele endaweni zasemakhaya, njengoba ngithi ngibuye eNquthu nje, kuyahlatshwa kwenziwa usiko, kuyagcatshwa kwenziwa zonke lezi zinto, kodwa ngibonga uJesu ukungenzela umusa, ukungipha isibindi ukuthi ngidele konke lokho. Ngingesabi ukuthi noma ngihamba emhlabeni ngithi ithemba lami selizoba kuphi, ngoba besinamathemba sazi ukuthi kuyahlatshwa sihamba inyanga, kodwa ngibonga uJesu ngomsa wakhe. Bazalwane mani ngibona ngila kusekhaya. Inkosi imusibusise. Amen.